Zisathukile izakhamuzi zasehamba nathi ngemuva kwesinye isigameko sokubulawa komlisa esinyantshisa igazi kuleli lokishi. Unkokheli Mthiyane washiywa lapha beyitshela ukuthi ufile ngemuva okutalajwa kanzima ephoswa kusimende ikhathe eziningi. Ulimale kanzima ephuka amathambo nezingalo waphuthunyiswa emtholampilo wendawo waseshonela esibhedlela eEdington ngemuva kwensuku ezintathu. Ngonyaka odlule uBobo Mbuthu naye washona esimweni esithi asifane nalesi. Ngosuku alimala ngalo, aqala ukulimala ngalo nje. Kwafika umangalelwa la ekhaya wafika ezomfuna. Wathi simtshele ukuthi lapha azomthola khona uzomlimaza. Shuthi siyabona ukuthi ufuna ukushona ngesandla sakhe. Umndeni wakaMthiyane uthi uyasatshiswa kanjalo nabangani bakaMthiyane asebeze baye kubhaceni ngenxa yezinsongo zokubulawa. Bayasho phela ukuthi bayasaba cause egcineni bazovela ngamagama, bayamsaba yena umsolo. Bayasatshiswa na ukuthi if ukhuluma nawe shuthi uzolandela kanje. UMthiyane kuthiwa wayeshayelwa ukuntshontsha umlutho kamakhelwane. Mayelana nokuthi bayasatshiswa ifamily yakhe lo bhuto washonayo abahambe bayotshela umphenyi wecala ozothatha istatement. Uma sesithathile istatement sobe sesanjiswa enkantolo ngaleli langa ayovela ngale nkantolo base kuba yona inkantolo edecide ukuthi kwenzakala kanjani. Umsolwa uyinikele emaphoyiseni. Umndeni wakaMthiyane uthi umsolwa unike ibail ungaziswanga wona njengoba uthola izinsongo. Kulindele ukuthi umsolwa avele enkantolo yaseVerulam ngenyanga ezayo. Eyindabeni zeSABC nginguVusi Khumalo othongathi.